Ciao. Hi, Ninjani? ngiyaphila wena njani? Ngiphila ngikhuluma nobani? Sorry, Ngikhuluma nobani? noNthabiseni. Mina ngikhuluma nobani? Ngikhuluma noSibisiwe. Okay, Okay. nice knowing you. Ibhizinisi lapho ngoba ngiyezwa engathi unomuntu. Ngise-Lontiza, ngise-McDonald. Ngalesikhathi. Yeah. Nobani lapho? Yeah? Nobani? Nomngani wami. Nobani? Kupula check order. For 5, fair. Atau check order. Yeah? Ukumbona umngane wakho makabuye uke-check i-order. Okay. Yeah, zombona. Ngifutha umuhle no? Yeah? Uthi umuhle.